sinyusa siyasehlisa ngiyasiphakamisa kahle it's not about them but it's about into kaNkulunkulu ayifanele kubo. I always say bazalwane sonke ngabe uyixelele noma uyinungu noma uyini uma kuwukuthi nje noma kuyiwashini izitsha ayizona kodwa mawuzophaka kumele usikhiphe isitsha ekhabetheni ukuthi uhlihla ngendwangu kancane kuyima uphaka noma ihlaba bazalwane mina ngenza leyo nto neglasi awuvele uyikhiphe nje ekhabetheni noma kade iwashini kuphela uthatha ukuthi uyiphura kancane wayishola bangakithi le emaXhoseni uyiphure kancane uthi faka amanzi uthi shaka facto yakho so whenever bazalwane samukela umuntu kaNkulunkulu siphakama sima ngenyawo uma siphakama sishaye izandla sikwenza konke lokho ashaye yena ashaye into kaNkulunkulu ayibekile ukuthi isebenze empilweni zethu. Let us clap hands and welcome the bishop esazokwenza the way of his door. Oh bazalwane ngakho athazabathana athashayisa kakhulu and welcome the bishop your grace Baba in the name of Jesus. Amen.
ngakwazi ukuproduce incwadi. Angihambi nencwadi eyodwa kodwa ngicela izincwadi zalezi indawo engizofika kuzo. Uthi noma sengifika kumgadi wehlathi nawe uyayidinga yakhe. Engafani nale ngishiye ngaphesheya komfula. Amen. Angazi yamhlupha lento kulezi insuku ukuthi ungahambi uNkulunkulu meqala nawe uhamba. Ungahambi incwadi ingekho. Incwadi yesivumo ungahambi ingekho. Ngoba incwadi ohamba nayo yiyo ezokwenza ukuthi uvumeleke ukuwelela ngaphesheya. Kunezinto ezisibamba zisithathe nganeno kanti abesifinyelele ukuba incwadi besiphethe. Incwadi yadingakala obambweni. Incwadi yeswi iyadingakala. Incwadi yomthandazo iyadingakala. Incwadi yendumiso unganezi iphutha uphathe yodwa noma ungayiphathi kanhloko. Incwadi ohambweni. uNkulunkulu maqalisa uhambo abaprofethi engathi ngake ngikhulume nani ukuthi uNkulunkulu uqalisa uhambo bemekso ukuthi incwadi ikhona. Ngale Nkosini incwadi ibhalwe inkosi. Haleluya. Ungayibhaleli wena, ayibhalwe inkosi. Ukuze uhambo lwakho lube kuhle, ukuze nawe uzodlula khona kudlulela, ibhalwe inkosi. Cela inkosi ibhalele incwadi yokuvusa ingane. Haleluya. Leyihlaliswa yini iprofethi uMadwe ukuthi isikhathi sokugcina la sinabaprofethi khona abaningi, abaprofethi abakhona, abanye baba abaprofethi bamanga. Kuvuka abaprofethi ongebona abaprofethi. Kodwa abaprofethi manje sidinga nabo abazoba bephethe incwadi. Uma behamba bephethe incwadi. Khona inkosi izoba ufakazi kwento abayiphethe. Uhambe incwadi ungayiphethe. Haleluya. Khona into engiyithandayo lapha ku-Exodus chapter 7 verse 1. Uthi uNkulunkulu kuMose, ngiyakwenza uNkulunkulu kuFaro. Uthi umfowenu u-Aroni uzoba umprofethi. Haleluya. Okusho ukuthi awukwazi wena Aroni ukudlula uMoses. Haleluya. Ngisakhuluma nje lento bazalwane into ithi let be submissive kakhulu ukuze sikwazi ukuphumelela uhambo lethu. Ungayishiyi, ungamshiyi umholi. Ungahambi beyond umholi. Baningi abantu abanimane endleleni sebenikezwe ama-gift uNkulunkulu wabathemba. Kodwa bawathwala lama-gift bawenza awabo. Kwadingakala batholakala umholi esengemuva engasahloliswa. Haleluya. Engathi ngake ngikhulume nani baprofethi ukuthi noma uNkulunkulu esekugcwalise kanjani into ebulala ibala. Ibulawa abaprofethi abathe bafuna ukuphakama kunabaholi. Bathe sebefikile bakudala baphakama. Yini ngakho ngibonga ukuthi ngiyabonga ukuthi le mfundiso yokuthi kube khona iclass labaprofethi libaluleke ngokuthi lalizofundisa khona ukuthi kusala ukuphakama kakhulu. Ningahloniphi upholo obukhona. Inkinga eqaleni yenzeke ukuthi libandla life lifadabaliswa abaprofethi abaphakemeyo abangamhloniphanga umuntu kaNkulunkulu obeke phambi kwabo. Inathi ngesibulele uzubonakala ngathi amasokweni abaprofethi bathatheka kancane. Yingenxa yokuthi ibandla libuke umuntu ongumholi esengaphansi komprofethi. Haleluya. So ngiyafundiswa ibalekela ukuthi ngizokhuluma wena wisdom. So bazalwane lento ukufunda uNkulunkulu bekunikeza isipho. So ubalulekile ukuthi isipho nesipho yiye eklasini yofunda ngaso. Ngoba kuningi ozokuthola ungakwazi. Ngoba bekuthi isikhathi esiningi sithola abantu baphazamisa inkonzo, aphazamisa inkonzo, ayihlakaza inkonzo yenze ngeyakhe indlela.
inamandla kakhulu. Le gift kodwa ayikwazi ukuhamba nomuntu engenalizwe. Ayikwazi ukuhamba nomuntu ongathandazi. Hallelujah. Ayihambi nomuntu ongakwazi ukulalela. Iphi kakhulu the prophecy i-prophecy iyizwi likaNkulunkulu. So manje musala ukukhuluma into uNkulunkulu angayishoko. Yingakho ethi abayokhuluma into engayishoko bayakufa. Hallelujah. Bazalwane basekudala ngisehlala phansi ngoba mina angizoshumayela. Bengizoluleka nje ngizolikezela amazwi ewisdom. Lento nje ehlale kumina yokuqala ngithe mawuhamba make sure ukuthi uhamba nencwadi. Mawuyabo lapho uNkulunkulu eqalisa khona uhambo. Hamba nencwadi. Hallelujah. Ngiyafunda nje lencwadi bazalwane ihlale kumina. Iyangihlekisa ke ngoba bengisabhizi lami lokusindaba yesana ngoba sizwe sami ingezwi kahle. Mangiphumela eminyango ngibuya khona oshumayelayo. Ngimuzwe ethetha lamazwi. Akade beshumayela kulenzalo. Sengikhombisa unkosikazi wami ngithi unkosikazi wathi funda lelizwe leNkulunkulu alibeke kumina. Athi umama kulungile ungabusashintshe. Yebo. Hallelujah. Cha iyakulo ungabusashintshe ngabingelela abazalwane egameni likaJesu endala kakhuluma kakhulu kodwa abantu bese kubabekelela abafike sesikhona uBishop Nyambose lo from Molweni. Asivuleni bazalwane ngoba seKolose chapter 2. Akana umfundile kodwa ngisho ekhuluma egxila kulona. So chapter 2 6 no 7 kuphela enguthandayo bazalwane egameni likaJesu la sengikhuluma nebandla. Sengikhuluma nebandla la ngihambe ngiyohlala phansi. Izibuko zami ngicishe ngayishiya. Angazi noma khona onemic lapha na angifundele. Lo 6 no 7 sengihlala phansi bagcwele sengiqedile mina. Angiyena umuntu okhuluma kakhulu. Uma ngobambanga eqaleni ngakafundiswa. Usubawubambanga nje usakubamba nhlobo. Ngoba nje ngifundiswa manje sengihlala phansi. Uphela ukuthi ngihamba naye lo ufundayo. Awufundele. Ngakho-ke njengalokho nimamkelile uKristu Jesu Inkosi. Hambani kuye. Ngakho-ke njengoba nimamukelile akithi uyamukelwa. So mamukelwa futhi uyamsondeza umletha kuwe. Hallelujah. Usithe lithi sikaNkulunkulu-ke njengoba nimamukele hambani ninjani nikuye. Amen. We are not close to him noma sihamba asimlandeli kodwa senze njani bazalwane sihamba sikuye. Hallelujah. Ibalekile lento yokuhamba ukuye uKristu. Ngoba kwenza ukuthi ukwazi ukuba nodlebe lokulalela, kwenza ukuthi ukwazi ukulalela ukuthi uNkulunkulu uthini, awudidele endleleni. Hallelujah. Ngisho noma kuthiwa uvula luphi uhlobo lwempi endleleni, awudideli ngoba ukuye. Uma uvuka impi ivuka kuye, ayivuki kuwe. So there's no other way ukuthi wena you backslide. Ngenxa ukuthi ukuye ababackslide-ayo ingoba bekho kuye baphele kodwa bakuye. Abadideli bazalwane ngoba bakuye ngoba kuvuka kuye. Asabi isikhala ngesiphi, asabi isikhala sikhononda ngoba ukusho ukuthi ukhononda wena unenkinga yokuthi umaphi. Hallelujah. Ngoba mawukuye awubheki umzabelo ukuthi utheni nawe ebandleni. Awubheki ukuthi umshumayeli wosuku ukhulume wathi wangathi uqina ugwedla into onayo noma into yakho. Kodwa mawukuye awudideki. Namhlanje abantu bodane baphuma esontweni ngathi bahamba nabantu bakubantu kanti abekho kubantu bakuNkulunkulu. Bayabonakala abantu abakubantu ngoba babona bebeshayekile engaphakathi bona bephuma. Kodwa bakuNkulunkulu ubona behlala ngoba bakuye. Baqonda ukuthi konke okwenzekalayo kwenzekala kuKristu. uKristu uyabona uyani solution yento eyenzeka kimi. Hallelujah. Athi number 7 ngithanda lo one kuphela nje sengoba sengihlala phansi. Funda lo kuphela. Nigxilile. Nakhiwe kuye. Awuhlale ngiyabonga mama. Izwi lakho Nkosi liphilile egameni likaJesu. Ninjani be rooted
kodwa icelo zethu masasiwe kuye. Hallelujah.